omusha ungumazwide. UMazwide ungumama okholwayo omthanda kakhulu uNkulunkulu nengane eyodwa. Bese sithola uManjomane. uManjomane ungumama ononya ongakholwa naye unengane eyodwa. Bese sithola uMagwala. uMagwala ungumama okholwayo kodwa ongahlukanisanga naye unengane eyodwa. Bese sithola umfundisi uMbuyazi. Sithola isangoma nomphelezeli waso. Bese sithola oBhutmadlisa. Bese sithola umdayisi wotshwala. Usuyaqala umdlalo wethu. Kusekuseni kwaManjomane basuke beye kwaMagwala bayocela ukuya ngasethunjini. Ungasebenze njani njalo nje ekseni konkonko ngena. Yebo. Siyaphila. Angizange mina ngizocela ushukela. Kanti uNkulunkulu wakho akakusizi. Nabakhona bayacela. Ucela njalo nawe, hayi. Uthe ufuna njalo ushukela. Ubongani ungaphindi kuye. Lishona ilanga kuse ngakusasa ehambe edlule ethathe umngane wakhe uManjomane behambe beye esontweni. Wengane yami asambe namhlanje ekuseni enkonzweni isonto phela namhlanje. Ngena nshila, ninjani? Siyaphila. Asambeni phela senkonzweni isonto namhlanje. Hayi, asambe sobabona. Behambe beye esontweni. Hallelujah, bazalwane. Amen. Shout power. Shout fire. Shout fire. Shout power. Hallelujah. Amen. Bazalwane. Bakumbuyazi lo yanibingelela namhlanje isonto sibonga uNkulunkulu ukuthi siphile sisasangana nalosuku olukhulu namhlanje. Ake ngithi nje bazalwane uNkulunkulu ukhona uyaphila usasiphilisa sikubela. Next week bazalwane sinemvuso esizoba nayo sohlangana next week amen. Amen. Iphume inkonzo umfundisi acele ukusala noAsha wakhe omkhulu. uNkulunkulu indlela akuthanda ngayo nalendlela akuphe ngayo isipho esivela kuyena. Ngithanda ukubuyala njengomntwana kaNkulunkulu ukuthi uma uphumela la ezweni uzothola abangani abangalungile, izwe namhlanje alilungile. So ngifuna ukuthi uNkulunkulu ahambe nawe kule ndlela kanye nesipho asakuphe sona uNkulunkulu mntanami. Yalawo mazwi nje uhambe kahle ekhaya sidibana ngivuselelo. Amen. Imuke ingane yekhaya lishona ilanga kuse ngakusasa kusuke umuntu wakwaManjomane yocela kwaMagwala. Hey, mama, nabo bacela. Mntana bahlezi bacela njalo kusesitolo la ekhaya. Mama, uzofuna ini la ekhaya usho Ngomshana mntana. uzocela impuphu. Bayahlupa nabo laba ngathi la ekhaya kusesitolo. Hayi, angithi bazenza abakholwayo abafuna ukuvuka bayolima.
Angisengishilo ungaphindi ubuye. Lokhu ngizophekela ingane yami idle igule ngey'nkonzweni. Kusenjalo kusuke yona ingane yakwaManjomane iye enganeni yakwaManzwide. Konkonko. Ngena. Sanibona. Hawu kodwa ngena msungavele ume nje usafuthi ngisho ukuguga. Awuphumele phansi nalo mngani wakho. Yasisha msakazi awusaphila. Ngizocela usizo lapho phela. Yasizo lwangani? Kuthi kusasa namhlanje ntambama siyahamba phela siyashadile. Hayi cha mina Kahle sihle hayini. ngikwazi. Ngiyakutshela manje yabo lapha babe kumnandi ngiyakutshela mina siyabuya. Jesu ngabona amazi kaJesu akhuluma ngani ngoba umboni futhi lapha nje kube kunama-celebrate. Ngiyakutshela Ivume ingane. Bese uMazwide ngakusasa uthumela ingane ukuthi iyocela. Asicale laphaya. Ayinawo ushukela, upheka idongo la. Le mpuphu esicela lapha abasinikanga ushukela. Hamba uyongicela. Yebo. Siyaphila. Ayi ngivele ngabona njalo nje njalo nje sibenze njani? bayakela icebo manguwe waziyo njengomuntu omdala. Uqinisile mntana wami. Ubongani uza khona la? Iphuze ingane itiyeli nopoison. Ingakafiki ekhaya endleleni iphathwe yisiso singabambeki. Sisi, kwenzenjani mfanazi? Wenzeni uhleni? Uhleni? Ingadi ngayibona indaba yalo mthakathi useyithakathile ingane yami inkosi yami. Nale nto ngeke ngisayisebenzisa mhlawumbe sofuna usizo. Behambe beye kaMazwide beyofuna usizo. Konkonko. Yebo, phela senze njani? Inkosi yami ngicela ukuphuthume wasabuza kwenzenjani bakithi. Ngibone ukuthi uhambethi ngiye kule nyanga manje. Lokho phela leyami imali nje ayingene enyangeni. Wena Shila. Siyakholwa la ekhaya ingane leso sikhulekele. Wena Shila susho njani? Mina ishela ngibona. Hawu yebo. Behambe beye esangomeni beyocela usizo. Ingane yami yagula iphethwe yisisu. Thokoza. Makhosi. Thokoza baba. Makhosi, iphuzile nkosi yami. Wathi ngihlansela amakhathakhatha yami la ngothi nganibhekisa. Thokoza baba. Abona lo muthi lo. Lofaka etweni nje ephuzwayo ukuthi ingane iphuze. Izobe siba right emva kokuthi uphuze lo muthi. Hayi phela khanyisa phela. Nkosi yami, bengizokweleta ngoba nabatata ngubo sewakweleta. Izobuya. Bebuyele ekhaya. Nalesi sangoma sikhuluma udumo. Befike yenzele ingane umuthi. Phuza la sisi mhlawumbe uzoba right. Ithi sawuphuzi vele ubuyise wonke. Banyami nkosi yami yasigula kakhulu ke manje sengizothini mina namakhosi abasebenzi. Nkosi yami sisi sekusebusuku. Lana
ngiyacela baba sohamba kusasa mhlawumbe siyozama ukuthola usizo kwenye indawo. Kuba bona lelo busuku kusuka ingane yakwaManjomane iye kwaMazwide. Bengizocela usizo futhi. Yiwa ukusuka nje. Ngifuna songibhalise ehomeni ukuthi ngiyabo uMandela yabo kusasa lapha. Manje le nesiya. Ngicela ukuthi nibuyeke alalela ekhaya lona. Mama yena. Ihamba ekhaya yena hayibo usazi ukuthi sesiyahamba. Behambe beye enhlambini. Olele mzala. Befika ukubandisa. Bebathengele utshwala bephuze kube mnandi. Ngabona ukuthi sekulethi umuntu nomuntu amuke ekhaya. Ingane kaManjomane befike bengayithethisi ekhaya. Ibhadi lami ubuyaphi nekuseni kanjani? Ukwenzisa ini? Ngoba udakiwe nje. Uyazi ukuthi la ekhaya siyakholwa. Wena nje usuqala ukuhamba ufebe ngoba uhamba amagoma nje ukwenze njani? Mama ngaze ngiyebhomeni ngithele wayini kamawayo. Iwayini lento. Kuze ehambe ekamakhelwane yobuza ingane ukuthi injani. Semvuselele namhlanje imvuselele. Ngifuna ukuvuselela. Ngiphethe ikhanda kodwa kumele Qonqonqo. Yebo shini. Ninjani? Injani kodwa ingane? Awu phela bengingayitshela ukuthi usazongibuza ngengane yami ngoba ungixoshile kwami. Asambeni ngekunemvuselelo namhlanje ingane izophila leyo. Asambe sengingena yonke indawo phela ngisakhona. Behambe bedlule bethathe uManjomane. Kazi sekwenze njani? Njalo mntana nje basinokhela. Zenani? sebafikile Labo labo babi bafika lesizwe namhlanje sizile ukuzosela siyesontweni. Sizokwenza ngkhona. Hey soze sifike sekudliwa laphaya. Ngempela ngoba kukhona ukudla. Okwendlela. Behambe beye esontweni. Obhuti Mandisa behambe beye esontweni bathi bayobamba ingane. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Esikhathini samanje sizoyisa umfundisi phambili. Hallelujah bazalwane. Shout fire. Fire. Shout power. Fire. Shout power. Power. Manje ngithuba ngibingelela abazalwane bonke ngibonga ukuthi le mvuselelo ize yaba impumelelo bazalwane. Kule mvuselelo bazalwane uNkulunkulu umbonisile ukuthi kunabantu okumele baphenduke bazane noNkulunkulu. Kunabantu okumele bavuseleleke. Hallelujah bazalwane. Amen. Sizobiza ufaya bazalwane ozoshintsha abathakathi, sizoshisa indumba kule mvuselelo. Kuzokhala wonke umuntu othakathayo. Hallelujah bazalwane. Sizodlala namhlanje. Hallelujah. Shout fire. Fire. Shout power. Power. Kunabantu kumele bakhethe uJesu namhlanje baphume banoNkulunkulu basho umoya oyingcwele. Hallelujah. Shout fire. Ngesikhathi bathi abasha abathakathi zashi zangoma zikwazi. Zathola sezingene esontweni zingazi zingene kanjani. Sizoya endlini yenkosi. Sizofunda kuJohane 14 verse 7 uverse 6
lapho ethi uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela leqiniso nokuphila, akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Isho ukuthini lento? Isho ukuthi bazana, uma ungena Jesu awukwazi ukumbona uBaba uNkulunkulu. Before uxhumane noBaba uNkulunkulu, okusho ukuthi kumele ukhethe uJesu, usho ukuthi uNkulunkulu Jesu wena uyinkosi nomsindisi wami. Amen bazalwane. So now ngizobiza intercom, ngizokhulekela abagulayo, abalahlekelwe ithemba, abafuna uJesu. Beze la phambili, ngiyobeka izandla nomama la. Amen. Amen. Abeze ngaphambili. Hamba nje mhlawumbe ngokubona lo Jesu Bayafika abagulayo uJesu. Uyaphela umdlalo wethu. Lona owayengasindisanga wagcine esesindisiwe emthanda kakhulu uNkulunkulu, nalo mama owayenonya naye wagcine esesindisiwe emthanda uNkulunkulu, nengane yakhe yayingalaleli yayigcine isithanda uNkulunkulu. Lezangoma nazo zagcine seziphindekile. Ngiyabonga.